If you look at this, the signs are the same. Signs are the same. Both are positive. Let me change the sign. Isibalo esifanayo ngiyawashintsha impawu zami. And make it minus, minus. Before, it was plus and plus. The answer was 6a squared plus 17ab plus 7b squared. This was the answer. Bekuyile answer ngesikhathi sino plus. Ake sibuke ukuthi mase sino minus i-answer izoba ubani. Yesibalo esisodwa futhi. Ekuqaleni besino plus plus kwaphuma le answer. Manje ngifuna sibuke ukuthi mase sino minus minus kuzophuma yipi answer. Siphinde senze into efanayo futhi. 2a minus b. Vula ama brackets akho, vula ama brackets akho. A yesibili uyibhale ndawo zombili. 3a minus 7b. 3a minus 7b. Asiqhubeke. Sithe lo uza la kube u2a times 3a. Sathi lo ezela kube u-minus 2a times 7. Okay. Lo mayeza la sehlisa lolu phawu nantu. Bese sithi 2 nanku bese sehlisa lo 7b. Siqhubeke la sehlise lolu phawu nantu. We write it down. Lo nalo kube u3a times b. Angithi lolu silwehlisile salibeka la. Lolu selizoba nomehluko ke manje. Lolu selizo multiplier lo liya. Lolu luzo multiplier lo liya. Negative times negative. Uyakhumbula ngikukhombisa ukuthi ama sign maye multiplyana ewodwa enze njani. Ngathi kuwena when you multiply negative times negative, the answer is positive. So it's positive la. Lo nalowa ya. The answer is positive. So 7b times b. Asiqhubeke. La inamba zakho zikunikeza u6, u-a ubhala kanye babili. La inamba zakho zikunikeza u14, but u-a no b abafani, wehlise lolu phawu kanye. La u-a no b abafani, wehlise u3, wehlise uphawu. La ube no plus 7, u-b no b bayafana ubhala kanye bese bebe babili. Bese sibuka la. Mase sibuka la. Ama sign ayafana. Sign yala ne sign yala ayefana. Bhala kanye phansi sign ngoba ayefana. Bhala kanye ngoba ayefana. Eda kuphuma u17 ab. Yehlisa lo kube u+plus 7b squared. Yehlisa lo kube u6a squared. Buka le answer uyiqhathanise naleya ungitshela umehluko ukuthi yini. Umehluko phakathi kwale nale ukuthi the middle one is positive. Kanti la the middle one is negative. Uma omabili positive, the middle one will be positive. Uma omabili negative, the middle one will be negative. Sithathe isibonelo sokugcina
ngayo lento. Isibonelo sokugcina ngayo lento kuzoba yilesi. Ngifuna ke manje siqale ngopositive nopositive. Seza kunegative nonegative. Manje sengifuna senze olodwa lungafani nolunye. Ekuqaleni beyifana 0 positive, zaphinde zafana zawo negative. But manje sengifuna senze olodwa lungafani nolunye. Uyachoose-ke. Okay, let me say let us choose. Kwesinye isikhathi bangachoose ukushintsha lube uplus. Lolu lusale lu negative. Kwesinye isikhathi bakhetha ukushintsha lolu lube uplus, lolu lube unegative. Sizokwenza lokho kokubili khona uzobona ukuthi kwenzakalani kuma signs. Asiphinde siqhubeke la. Siyalishintsha lolu. Uyabona? Awasafani ama sign. Engasafani nje ama sign, indlela yokwenza iyafana. 2a thathelo plus b, vula ama brackets akho, vula ama brackets akho, thathelo nala umfake khona. So ube no 3a minus 7b, ube no 3a minus 7b minus 7b. Ngendlela efanayo njengoba kade senza nasekuqaleni. You multiply in and out. Now multiplier, it's 2a times 3a lo ezela. Asuke lo aye lapha ya wehlise lo luphawu. Lo abe u2a times 7b wehlise lo luphawu. Lo aye la be u3a b times b. Ayifani ke lezi mpawu manje. Ekuqaleni beyifana, sathi lo times lo. Ayifani ke. Khumbula ke manje ukuthi upositive mangu multiply ngo negative uba ubani? Uba unegative. Kusho ukuthi uzoba no b ababili, b times b wehlisa u7. Asibuke ukuthi kwenzakalani la. Lo nalo asinikeza u6, u a babili ubhale kanye ufaka u2. Wehlisa uphawu lwakho uze la. Inamba uyayimultiplya zikunikeza u14. U-a no-b abafani, ab. La wehlise lo luphawu lube uplus. Inamba 3 times 1 is 3, wehlisa u-a no-b. Minus 7, u-b no-b ubhala kanye kusalo ye ababili phezulu. Asibuke lapha ke manje lo nalo. Sibuke la. Nginama aphula no banana bawu14. Nginama aphula no banana bawu3. Kodwa impawu zakhona ayifani. Eqaleni beyifana sa add. Zifane ziwo negative sa add. Zafana ziwo positive sa add. Manje ayifani. Sasenza umthetho ke manje. Umthetho uthini? Uthi uma sihlanganisa inamba ezifanayo. Okay. Uthi uma sihlanganisa inamba but ama sign engafani. Siyayihlanganisa inamba kodwa ama sign awafani. Siyayihlanganisa inamba kodwa ama sign awafani. Asithatha uphawu lwenamba enkulu. Ubani omkhulu 14 no3 u14. Uphawu ka14 uminus. Sithatha uphawu lwenamba enkulu. Bese sithatha inamba enkulu u14 sisuse encane u3 kusala u11. Bese sehlisa uA b sehlise lo waya minus 7b squared sehlise lo waya 6a squared bese kuba i-answer. Uma ukhumbula kahle uzoyibona i-answer yethu bilokhu ino 17 la, ino 17 la, ino 17 la, but now it has changed. Kanjalo ngisho ungashintsha lolu lube upositive. Masishintsha lolu ya luba upositive.
sishintshe lolu lube upositive bese lolu silibuyisela ku negative. Yini ezokwenzeka? Ekuqaleni beku positive to negative, manje u negative to positive. Yini esizokwenzeka? Ekuqaleni beku amanzi ngiwafaka etiyeni, manje sekuyitiye ngilifaka emanzini. Yini ezokwenzeka? Ucabange lento engikutshela yona. Okay, amanzi ayabanda, itiye liyashisa. Understanding yethu. Mangifaka amanzi etiyeni liyaphola. Mangifaka itiye emanzini lizophola still. Ngoba amanzi lawa yitiye leli. Itiye liyashisa, amanzi ayabanda. So ukuthi uyakushintsha lokho akusho lutho la. Kodwa asibukeke ukuthi lokhu kungasho lutho kuyenzeka yini. Makungenzeki bese siyabheka ukuthi yini engenzeki. Asithathe le yanto siyibhale la. Sithi 2a minus b sithi multiplied by 3a plus 7b. Asenze njengenjwayezi yethu. Eyokuqala u2, eyesibili u-minus b. Sivula ama brackets, sivula ama brackets. Asehliselo 3a plus 7b. 3a plus 7b. Asimultiply. It's 2a times 3a. Lo kuloya plus lo kulo, it's 2a times 7b. Sehliselo minus lo la, it's 3a times b. Lo nalo, lo nalo kube u minus, lo nalo kube u 7b times b. Asiqhubeke sibone ukuthi yini ephuma la nala kusithole lu 6 kodwa a babili siubhala kanye. Sehlisa plus nanku plus wethu. Last multiply numbers isinikeza u14. Bese siba no a no b, a b. La sehliselo minus u3 u-a no b, a b minus la u7 ob babili siubhala kanye. Bese sibukela ama sign awafani. Yabona into yenzekile? 14 was negative, now 14 is positive. 3 was positive, now 3 is negative. Kushintshana lama sign kuphela. Uma ushintsha lama sign ubuyisela la beku positive la ku negative, bese uthatha upositive uletha kucishe kufane lezi zinto ngoba ianswer sizoyithola iyefana no 6a squared, kodwa la ngoba siyasusa inamba ezinama sign angafani, sithatha uphawu lwenamba enkulu 14 bese sithi 14 minus 3 kusala 11 bese sithi ab bese sehlisa u7b squared with a negative. Buka le answer, buke nale. Fana ncamashi umehluko sophawini oluphakathi nendawo. Ekuqaleni belu negative manje selu positive. So there is no difference. But I can test you ngesibalo esisodwa. Ngikunikeze lesi sibalo, ngikhiphele luphawu ngilifake ngalolu ngililethe ngenze lezi impawu zifane zibe o negative zibe o positive. It's a whole test. Ngalesibalo sodwa. Ngifuna ukubona nje ukuthi uyakwazi ukwenza. Mawukwazi ukuwakhipha wonke lama answer then you are done. Awushodi ngalutho. Besenza lapha bese multiply inumber ezimbili ama term amabili siwa multiply ngamanye ama term amabili. Manje ke sesizobuka ama term amabili ngama term amathathu. Yafana
akukaze kushintshe. Amabili ngama awu-4 namathathu ngawu-4 aseyokwenziwa uwena, but ngizokukhombisa